Ngabe ufuna ukwembula ukuthi yini ngempela ekuthintela ukuthi uphumelele enyangeni eyodwa lokho okungenzeka kuthathe izinyanga eziyi12 ezigcwele? Ngingakuqinisekisa, akuyona uhulumeni, akuyona isimo somnotho, futhi ngaphandle kokungabaza, akuyena umphathi wakho. Isithiyo sangempela silala ngaphakathi kuwe, noma ngokunembile esithombeni osibambile salokho okholwa ukuthi uyikho. Kungase kubonakale kuyize, ngiyazi. Kungenzeka kanjani ukuthi into elingana nombono wakho wokuzibona ikhombe inani lemali esebhange lakho? Nokho, yilokho ngempela okukhomba ukuthi uzochuma noma uhlale ubhajwe kujika olufanayo. Ngifuna ucabange isikhashana nje ukuthi lokho okukubambezelayo akuyona ukuntuleka kwesikhathi noma ukungabikho kwamathuba, kodwa kuyinto encane kakhulu, esebenza ngokuthula, usuku nosuku, ikha inani ozizwa ulifanele. Abantu abaningi bazinikela ngokukhuthalo, bazikhandla, futhi bafaka umzamo, kodwa bagcina inyanga ngayinye bebuyela lapho beqale khona. Bacabanga ukuthi inkinga ilele emsebenzini wabo, emholweni wabo, ezweni labo, ekwehleni komnotho, kodwa isithiyo sangempela sisekuboneni kwabo bona uqobo. Futhi lena yiyo into eyingozi kakhulu, ngoba akekho osifundisa ukuzibuka ngaphakathi nokuzwisisa amandla isithombe sethu esibuyiselwe esinawo esiphethweni sethu. Kusukela eminyakeni yethu yokuqala, umphakathi uhlela izingqondo zethu ngemigomo efana nokuthi imali ayikwazi ukuthenga injabulo, kumele ujuluke ukuze uphumelele, akusona esabantu abanjengathi. Lezi zinkolelo zigxila engqondweni yethu engaphansi kwesazela futhi ziqale ukubeka imingcele kulokho esikubona kungenzeka. Futhi ingqondo engaphansi kwesazela ayibuzi, ayiphikisani, imane yamukele lokho okuphindaphinda ngemizwa. Ngakho, uma ukholwa ukuthi umcebo unzima ukuwufeza, yilokho ngempela okuzokwenzeka. Uma uzizwa ukuthi awusoze waphunyuka ezinkingeni zakho, umhlaba umane ukuqinisekise lokho. Ngoba umhlaba wangaphandle awuyona imbangela, yisibuko. Konke okubonayo ngaphandle kumane kuyikophisha okuthembekile kwalokho okuhlakulela ngaphakathi. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi abantu abaningi kangaka bahlala bevaleleke kujika olungabonakali. Basebenza inyanga yonke, bathola umholo wabo, bakhokhe izindleko zabo, bese imali inyamalala. Inyanga nenyanga, indaba efanayo. Wake waqaphela ukuthi kubonakala kunesilinganiso esiphezulu ongenakusibhidliza, kungakhathaliseki ukuthi uzama kanzima kangakanani. Lo mngcele awukho emakethe noma emnothweni, uhlala esimeni sakho sokucabanga. Kufana nomshini wokulinganisa izinga lokushisa lemali yangaphakathi. Ulungisa ukuphila kwakho ukuze uhlale ezingeni lokunethezeka okholwa ukuthi uyafaneleka. Uma uhola kakhulu, kodwa usazibona ulinganiselwe, ingqondo yakho engaphansi kwesazela izothola indlela yokukubuyisela esimeni sangaphambili, indleko engalindelekile, isikweletu, iphutha, noma yiluphi uhlobo lokushayeka. Futhi lokhu akuyona inhlanhla embi, ukuhambisana kwamandla. Ingqondo yakho izohlala ivumelanisa iqiniso ukuze lihambisane nalokho okubona kuyiqiniso. Ngiyakuqonda lokhu ngokujulile ngoba ngazibonela mina lo mjikelezo. Iminyaka eminingi ngazinikela, kodwa angizange ngithuthuke. Ngashintsha imisebenzi, kodwa umphumela wawuhlala ufana. Ngasebenza kanzima, kodwa kwabonakala sengathi imali iqhaqhazela ezandleni zami. Futhi ngolunye usuku ngabona, lokho engangizama ukukushintsha kwakuyizimpawu, hayi impande. Impande yayilele kulokho engangikholwa ukuthi kungenzeka kimi. Ngazibona ngiyisigaba esiphakathi nendawo, nginemingcele, ngingenakho ikhono elikhulu. Futhi yilokho ngempela engakubonakalisa ngokungazi, usuku nosuku. Wake wazibuza ukuthi kungani, lapho othile eqala ukuchuma, imicabango yokuzichitha isheshe ivele. Ingabe lokhu kuzohlala isikhathi eside? Ngicabanga ukuthi kuhle kakhulu ukuba kube yiqiniso. Le micabango iyizivikelo zobuntu obudala, zifuna ukuvikela lokho okujwayelekile. Ingqondo iyesaba okungaziwa, ngisho noma okungaziwa kusho inkululeko. Futhi inqobo nje uma ungakuqondi lokhu, uzoqhubeka nokudlala indaba efanayo, umzamo ngaphandle kokuthuthuka. Qaphela, umhlaba awuphenduli emazwini akho, uphendula kumvamisa yakho yokudlidliza.
Futhi imvamisa yokudlidliza ivela endleleni ozizwa ngayo ngawe. Uma ngaphakathi isiqiniseko sisasebenza sokuthi ukuchuma kunzima, ukuthi impumelelo ingeyabanye, umhlaba awunayo enye indlela ngaphandle kokuqinisekisa lowo mbono. Yingakho ngithi, ungashintsha imisebenzi, ungathuthela emadolobheni, ungashintsha ngisho nobudlelwane, kodwa uma ungakuguquli lokho okuthwele ngaphakathi kuwe, konke kuzophindaphindeka ngezinhlelo ezintsha, kodwa umongo ofanayo. Okuchaza umngcele wakho akuyona inani lolwazi olunalo, ukuthi ukholwa ukuthi uyafaneleka kangakanani. Kungakanani izikhathi ube nomqondo omuhle kakhulu, iphrojekthi elinethemba, futhi wehluleka ukuliqedela. Kungakanani izikhathi uqale into ngentshiseko, kuphelele ngokulahlekelwa amandla. Lokhu akuyona ubuvila, ingqondo yakho engaphansi kwesazela ekubuyisela kokujwayelekile. Kufana nentambo ekwazi ukweluleka, uya phambili, kodwa iboshelwe esikhathini esidlule. Futhi uma ungayinqumi leyo nhlanganiso, izokudonsela emuva. Isinyathelo sokuqala ukuhlonza iphethini. Lapho uqonda ukuthi lokho okuphindaphindeka ekuphileni kwakho kumane kuyisibuko sesithombe osibambile, uqala ukuba namandla okuguqula. Kufana nokukhanyisa isibani egumbini elimnyama. Ekugcineni ubona lokho okuvimbela. Futhi lapho uqonda ukuthi ubunzima abuzange bube mayelana nemali uqobo, kodwa mayelana nobudlelwane bakho nayo, konke kuqala ukushintsha. Kusukela ngaleso sikhathi, akusekho ukuzikhandla kakhulu noma ukujaha izinto, kumayelana nokuzakhela kabusha ngaphakathi. Kumayelana nokuhlanza isibuko lapho ubheka khona umhlaba. Ngoba inqobo nje uma umbono wakho usonteke, imiphumela yakho nayo izosonteka. Kulula. Kodwa akulula, njengoba kudinga isibindi sokuzibuka ngaphakathi, ukubhekana nezinkolelo oziqophe iminyaka eminingi, ngokuvamile ezithathwe emndenini wakho, ezikhungweni zemfundo, nakwabantu abakuzungezile. Kodwa lapho ukwenza lokhu, lapho unquma ukushintsha indlela ozibona ngayo, umjikelezo uyaphela. Futhi lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukubonakala ngokwemvelo. Amathuba ayebonakala engabonakali aqala ukuvela. Abantu abalungile bayavela. Futhi lokho okwake kwaba impi kuguquka kube ukungahluphi. Ngoba inala ibilokhu ifinyeleleka, ibivele ilindele ukuthi uzizwe uyafaneleka ngokwanele ukuyamukela. Ngakho cabanga, mangaki amaphethini owaphindaphindile. Kungakanani izikhathi ubuyela endaweni efanayo, njengabalingisi abahlukile. Impendulo ayikho ngaphandle. Ingaphakathi. Konke kuqala futhi kuphela ngokumelela onakho ngawe. Futhi kuze kube yilapho lokho kushintshiwe, akukho miphumela ezoshintsha ngempela. Ngikukhumbula kahle iphunga lentuthu lixutshwe namakhaza ekuseni kakhulu. NgangiseToronto Fire Department, ngikhathele, ngimbozwe intuthu, futhi nginomuzwa owawungidla ngaphakathi, ukuthi ngangichitha impilo yami. Ngangingenabo ubuhlakani, ngingenazo izifiso, futhi, ukukhuluma iqiniso, ngangikholwa ukuthi lelo kwakuyisiphetho sami, ukusebenza kanzima, ukuhola kancane, nokuthemba ukuthi impilo izozithuthukisa ngokwayo. Kodwa akukho okushintshayo size sizishintshe thina. Futhi, ngaleso sikhathi, ngangingenalo ulwazi lokuthi lokho kwakuyiqiniso kangakanani. Kwakuyilapho indoda egama layo linguRaymond Douglas Stanford inginika incwadi eyayizoshintsha konke, iThink and Grow Rich kaNapoleon Hill. Ngaleso sikhathi, ngangingenalo ulwazi lokuthi lezo zihloko zazizoba nomthelela ongakanani. Ngangiwumcishamlilo nje ojwayelekile, nginemfundo encane kanye nomlando wokwehluleka, kodwa kukhona okuthile ngaleso sihloko okwangidonsa. Think and Grow Rich. Kwakubonakala kulula kakhulu, cishe kungokwabantwana. Nokho, kwakukhona okuthile lapho okwangidonsela ngaphakathi. Ngaqala ukufunda. Ikhasi ngemuva kwekhasi, ngaqala ukuqonda into akekho owayekaze ayifundise, ukuthi umhlaba wami wangaphandle wawuyisibuko nje somhlaba wami wangaphakathi. Lapho ngifunda, ngaqala ukuqonda ukuthi ngangizijezise kangakanani ukuba ngiphile impilo encane. Ngazitshela ukuthi ngingenayo imfundo eyanele, ukuthi abantu abanjengami babengazalelwanga ukuba babe ngabacebile. Futhi njengokuvama, impilo yaphinda-phinda lokho engangikukholwa.
Ngaso sonke isikweletu esidlule isikhathi, sonke isikhathi esiphuthelwe, umhlaba wawubonakala ungangiphendula. Kunjalo, Bob, awuhloselwe lokhu. Kodwa lokho uHill angifundisa kona ukuthi umhlaba wawungajezisi mina, wawumane ulalela. Ngeke ngiyikhohlwe ubusuku engaphetha ngabo ukufunda incwadi. Ngaqeda ukufunda amakhasi, ngahlala onqenqemeni lombhede wami, ngacabanga, kuthiwani uma inkinga kwakungewona umhlaba? Kuthiwani uma inkinga kwakuyimi ngaso sonke isikhathi? Lowo mbuzo wawufana nesihluthulelo esiphendukayo engqondweni yami. Ngakusasa ekuseni ngenza isinqumo esashintsha konke, ngashiya i-fire department. Hayi ngoba nganginomunye umsebenzi ulindile, noma ngoba nganginecebo elibucayi. Ngamane ngazi, ngayo yonke ingqamuzana yomzimba wami, ukuthi ukuphikelela lapho kwakuzoba ukuwohloka kancane kancane kwezifiso zami. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqala khona ibhizinisi lami lokuqala, inkampani yokuhlanza encane. Ngangingenazo izinsiza zezimali, ngangingenalwazi, futhi uma othile engibuza ukuthi ngenzani, ngabe ngiphendule, angazi nami. Kodwa lokho enganginakho kwakuyinto engakaze yenzeke, indlela entsha. Ngaqala ukwenza sengathi impumelelo ingenakugwenywa. Iklayenti ngalinye engalikhonzayo, ngalibona njengethuba lokuzifakazela ukuthi ngangingakwazi okwengeziwe. Futhi into emangalisayo kakhulu ukuthi umhlaba waqala ukuphendula. Ekupheleni konyaka wokuqala, ukumangala kwami, ngangingenise imali engaphezu kwamandola $100,000. Amadola $100,000. Kumuntu owaye, ezinyangeni ezimbalwa ngaphambili, engakwazi ukukhokha izikweletu zakhe, kwakubonakala kufana nesimangaliso. Kodwa ngaqonda ukuthi kwakungesona isimangaliso, kwakungumphumela woshintsho lwangaphakathi. Ngangiyekile ukucabanga njengomqashwa futhi ngaqala ukucabanga njengomdali. Lokhu kushintsha kombono kwembula amathuba ayelokhu ekhona, nakuba ngangingakawazi. Ngaqonda ukuthi umcebo, impumelelo, inkululeko akukho kulokhu okuhlezi ngaphandle. Konke kutholakala ngaphakathi esizindeni somqondo. Umehluko phakathi kokwehluleka nokuphumelela kumane kuyizinga lokuhlakanipha. Futhi lokho kuqwashisa kushintsha kuphela uma ukhetha ukuzivula entweni enenjongo enkulu. Ekugcineni, lapho ngiqonda lokhu, ngaqala ukuqaphela amaphethini yonke indawo. Abantu abanamakhono amangalisayo bekwahluleka, kanti abanye, abangenakhono kangako, bechuma. Kwakwenzekani lokhu? Ngoba abanye babenokholo, kanti abanye babengabaza. Futhi ukuqiniseka kuhlala kunqoba ukucabanga okuhluzekile. Ngaleso sikhathi, ngangingenalo ulwazi olwanele lokukuchaza ngokwesayensi, kodwa namuhla ngiyazi ukuthi ingqondo engaphansi ayiboni umehluko phakathi kweqiniso nomcabango. Lokho okwamukela ngomzwelo njengento yangempela, ikuguqula kube yisimo sangempela empilweni yakho. Ngaleyo minyaka, ngazibambela ukucabanga okuncane. Ngangibona umsebenzi wami ukhula, ngabona amakhasimende engifakazela, futhi ngabona inala igeleza. Ngisho nalapho izimo zazibonisa okuphambene, ngahlala ngingenakuphikiswa embonweni wami. Kancane kancane izinto zangaphandle zaqala ukuhlangana. Kusukela lapho, konke kwashintsha. Ngiqale ukucwaninga, ngifunda ngengqondo, amandla ayo amangalisayo, kanye nemithetho eyenza umhlaba wethu usebenze. Futhi ngathola iphuzu elibalulekile abantu abambalwa abaliqondayo, impilo yakho ayishintshi ngomzamo omkhulu. Ishintsha uma ucabanga ngendlela ehlukile ngokuphelele. Ngangingadingi inhlanhla, ngidinga isinqumo esiqinile. Manje, uma ngibheka emuva, ngiyabona ukuthi isikhathi engathola ngaso leyo ncwadi saphawula ushintsho olukhulu empilweni yami. La ngikhombisa ukuthi umkhawulo wawungekho ngaphandle, kodwa wawungaphakathi, wawuvela kimina uqobo. Futhi lokhu ukuhlakanipha engifuna ukuba ukuzwe, kungenzeka ukuthi kuseduze kwesinye isinqumo nje, ukuze uphile impilo obuhlale uyifisa. Ukukhetha ukuzethemba kakhulu, ukwakha kabusha isithombe sakho siqu, ukuqhubeka hayi ngokuqiniseka kodwa ngokuqiniseka okujulile. Ngoba umhlaba awuphenduli ezifisweni zakho, uphendula kulokho okhetha ukuphila ngempela.
Futhi uma ushintsha ukugxila kwakho kusukela ekumane nje uphile kuya ekwakheni okukhulu, uma unquma ukuthi ukufanele lokho okufisayo, indalo iyahlangana ukuze iqinisekise leli qiniso elisha. Yilokhu kanye okwenzeka kimi. Futhi yilokho kanye okungabonakala empilweni yakho uma unesibindi sokulandela indlela efanayo. Inotho ibonisa ngqo lokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Ayinazimiso zokuziphatha, ayinasinqumo esizimele, ayilungile futhi ayimbi, imane iphendula kumandla okuzungeza ngaphakathi kuwe. Futhi iqiniso liwukuthi iningi labantu ababhekene nenkinga yezimali, kodwa kunalokho inkinga yesithombe abanayo ngabo uqobo. Ngalesi sizathu, ngiqinisekisa ukuthi wonke umuntu unesisetshenziswa esifana ne-thermostat yezimali esingabonakali. Njengoba nje isilawuli sokushisa silawula izinga lokushisa endaweni, ukucabanga kwakho kulawula inani lenala ongayigcina. Cabanga ngalokhu. Uma izinga lokushisa legumbi lehla, i-thermostat ivulela isifudumezi ukuze ligcine ukuzinza. Futhi uma likhuphuka kakhulu, leyo ndlela isebenza ngokuzenzakalela ukupholisa indawo, ibuyisele ezingeni elimisiwe. Ngendlela efanayo, ingqondo yakho ejulile isebenzisana nezimali. Uma uphatha isithombe sangaphakathi sokushoda, kungakhathaliseki umzamo wakho noma imali oyitholayo, ingqondo engaphansi izokwakha izimo, izinqumo, kanye nezindlela zokuziphatha ukuze ikubuyisele ebukhulu obubona njengobujwayelekile. Ngenxa yalesi sizathu, izinkulungwane zabantu ziwina umklomelo, zidle ifa elikhulu, noma ziphethe ibhizinisi elinenzuzo, kanti ezinyangeni ezingaphansi kweziyisithupha kamuva, bazithola sebenezikweletu futhi. Ngisho noma bashintsha isimo sabo semali, abazange bashintshe isithombe abanaso ngabo uqobo. Baqhubeka behlangana nesigqi sokushoda, futhi indalo yavele yabuyisela ukuhambisana nalokho abakubheka njengokuyiqiniso labo. Akuyona inhlanhla embi, kodwa ukuhambisana okungashintshi. Ingqondo engazi lutho idinga ukuhambisana phakathi kwemizwa yakho nokuhlangenwe nakho kwakho. Futhi uma ungaziboni ukuthi ukufanele inala, imane ishelele ezandleni zakho. Lesi simo esifanayo singabonakala kwezinye izindawo zokuphila. Cabanga ngomuntu oqala ukudla okunzima, ohlala enesisindo, kanti ngemuva kwesikhathi esifushane, asithole futhi. Lokhu kwenzeka ngoba umzimba ushintshile, kodwa ingqondo yahlala ixhumene nesithombe sangaphambili. Umuntu uzibona njengokhuluphele, futhi ingqondo engazi lutho izosebenza ngokungakhathali ukuze ibuyisele lowo mbono ngaye. Ngokuqondene nemali, isimo sifana ncamashi. Ungase wandise imali yakho okwesikhashana, nokho, uma umphefumulo wakho usagqugquzelwa ukushoda, lesi simo esisanda kutholakala ngeke sihlale isikhathi eside. Ngezikhathi eziningana, nami ngihlangabezane nalokhu kushintshashintsha. Ngithole okuningi, ngalahlekelwa konke, ngakuthola futhi, ngakulahlekelwa futhi. Kwaze kwaba yilapho ngiqaphela ukuthi inkinga yayingekona imali uqobo, kodwa i-thermostat yami yangaphakathi. Ngizibona njengomuntu ovela ekuqaleni okuthobekile, umuntu owayedinga ukwaneliswa okuncane. Futhi indalo elalelayo yanginikeza lokho kanye engakucela, hayi ngamagama, kodwa ngamandla omzwelo. Konke kwaqala ukushintsha umzuzu engiqonda ngawo ukuthi kwakungekhona mayelana nokulungisa izinto zangaphandle, kodwa ukulungisa izinto zangaphakathi. Lokhu kulungiswa kabusha akubonakali ngokungazelelwe, njengoba kudinga ukuzihlaziya nokuziphinda. Kubalulekile ukuthi uhlaziye ukusabela kwakho ezimalini, imizwa lapho uthola imali, imizwa lapho uchitha, imizwa lapho ubona inala yabanye. Iningi labantu lisabela ngokwesaba, ukuzisola, noma umona, futhi leyo mizwa iveza uhlelo olungaphakathi. Noma nini lapho unomuzwa wokunganele, ingqondo engazi lutho iwufaka njengomyalo onamandla. Futhi umphumela uzohlala uhambisana nokuqiniseka okubusa ngaphakathi kuwe. Ngikhumbula umuntu owangisondela ngemuva kwengqungquthela. Wayenikezwe ibhonasi engalindelekile emsebenzini wakhe, inani elilinganiselwa ezinkulungwaneni ezingama-50 zamadola, kanti ezinyangeni ezingaphansi kweziyisithupha, amakhadi akhe esikweletu ayegcwele futhi wayesesikweletu. Wayengakwazi ukuqonda ukuthi kwenzekeni. Ngambuka ngathi, awuzange ulahlekelwe imali. Umane nje ubuyele ezingeni lakho lokuphila elijwayelekile.
Leli qiniso lamethusa kakhulu. Nokho, ngemuva kwamaviki ambalwa, waqonda. Wayezizwe engakhululekile kakhulu ngokuba nemali eningi kunabangane bakhe nezihlobo zakhe, kangangokuthi, ngokungazi, wathola indlela yokuyilahla le mali eyeqile. Futhi yilokho kanye indlela ingqondo ejulile esebenza ngayo, ayikubekezeleli ukwehlukana nesithombe umuntu anaso ngaye uqobo. Kukhona ucwaningo oluthakazelisayo ngalokhu, olwenziwa yiNyuvesi yaseYale, lapho iqembu labantu labukwa ngesikhathi sokwanda kwemali engenayo ngokungazelelwe. Ososayensi bathola ukuthi iningi labo, ngokungazi, lishintsha izindlela zabo zokusebenzisa imali ukuze libuyele ezingeni labo lezomnotho langaphambili. Ngisho nangemithombo eminingi, babephonsa imali ngendlela engahlelekile noma bethatha izingozi ezingadingekile, ukuze nje babuyele endaweni yabo yokukhululeka kwengqondo. Ezifundweni zakwa-akademiya lokhu kubizwa ngokuthi ukulingana kwengqondo, mina ngikubiza ngokuthi i-thermostat yengqondo. Nokho, izindaba ezinhle ukuthi le thermostat ingalungiswa kabusha. Njengoba uqala ukuguqula isithombe sakho nguwe, isisekelo sakho sezimali siqala ukukhuphuka ngokwemvelo. Uyamisa ukudicilela phansi amathuba, uyayeka umuzwa wecala ngenxa yenala, futhi uqala ukusebenza ngokuzenzakalela komuntu oqaphela inani lakhe. Ngihlangabezane nalokhu lapho ngiqala ukuzibona njengomuntu ocebile, hayi njengomuntu ofuna ukuphunyuka ebuphofini. Imithombo yaqala ukugeleza kalula. Ngangingasadingi ukuyijaha ngoba yaqala ukungithola. Hlaziya ukuziphatha kwakho lapho imali yakho engenayo idlula okujwayelekile. Ingabe uzwa ukuthula nenjabulo, noma ucabanga ngokushesha ukuthi lokhu ngeke kuhlale isikhathi eside? Impendulo kuleyo mbuzo ikhanyisa uhlelo lwakho lwamanje. Ukuzimela kwezimali kwangempela kuvela lapho i-thermostat yakho yangaphakathi ilungiselelwe inala. Ngoba ingqondo ngeke ivumele ukugcina into ephikisana nesithombe sakho nguwe uqobo. Iphuzu elibalulekile ukuqonda ukuthi imali ayishintshi ubuntu bakho, imane nje iyakhulisa. Uma uzizwa ukhathazekile, yenza ukukhathazeka kube kukhulu. Uma uzibona ukuthi ukufanele, yandisa amandla okudala. Ngalesi sizathu, ngaphambi kokufisa imali engenayo enkulu, kubalulekile ukuba ube umuntu okwazi ukugcina inala. Lungisa i-thermostat yakho, phakamisa isithombe sakho nguwe, futhi uzobona indalo ihlela kabusha ukuze iqinisekise leli qiniso elisha. Ngoba inotho ihlala iqondiswa ubunikazi okhetha ukubugcina. Okuguqula umqondo ube yiqiniso akuyona isifiso nje, yimizwa oyifaka kuwo. Kulokhu, iningi labantu liyaphambuka. Bakholelwa ukuthi kwanele ukusho iziqinisekiso ezinhle noma ukubona isimo esijabulisayo, lapho, eqinisweni, okwenza ushintsho kube umuzwa ohlanganisa lezo zithombe. Awuhehi lokho okufisayo, kodwa kunalokho okubona njengento yangempela. Futhi lena ingqikithi lapho umcabango uguqulwa ube yithuluzi elinamandla kakhulu lokuguqula impilo. Lapho ngiqala ukufunda ngamandla engqondo, ngabona ukuthi umehluko phakathi kwabaphuphayo nabaphumelelayo awuleli ekukhanyeni, kodwa ekujuleni kwemizwa umuntu ngamunye axhumana ngayo nombono wakhe. Uma ucabanga ngenala kuphela, kodwa uzizwa wesaba nokungabaza, umuzwa obusa kakhulu uzoba ukwesaba, futhi yilokho indalo ezokubuyisela kona. Nokho, uma uhlangabezana nokubonga, ukuphepha, nokuphelela njengokungathi usuvele ujabulela inala, lowo muzwa udala ukuhambisana okuvumelana nokunqoba. Ucwaningo lwamanje luyawuqinisekisa umqondo onjalo. Ucwaningo lwe-neural plasticity, olwenziwa eNyuvesi yaseHarvard, lukhombisa ukuthi uhlelo lobuchopho alukwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela nalokho okucatshangwe ngamandla engqondweni. Lapho uhlela ngengqondo ngomuzwa oqinile, ubuchopho bakho buvulela ukuxhumana okufanayo okungase kusebenze uma ngempela ubuhlangabezana naleso simo. Ngamanye amazwi, engqondweni isimo siyabonakala ngempela. Ngiqale ukusebenzisa lolu lwazi empilweni yami. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuqala umsebenzi wami, ngangihlala endaweni ethule, ngivale amehlo, futhi ngibone ngeso lengqondo ukuthi usuku oluhle lunjani kimi. Ngangizibona ngingena emakamelweni amahle, ngixoxa nabantu abahlonishwayo, futhi ngiqeda izivumelwano zebhizinisi ezinenzuzo enkulu.
Ekuqaleni lo mkhuba wawubonakala njengokuphelele kokuphupha. Umehluko phakathi kweqiniso lami lansuku zonke nesithombe engasibona wawumkhulu. Kodwa-ke ngahlala ngiqinile. Ngangizifaka ngokuphelele esimweni ngasinye, ngizwa injabulo, ukuphepha, nenkululeko. Kancane kancane ushintsho lwaqala. Ngiqaphele ukuthi isimo sami sengqondo sashintsha, izwi lami laliphethe igunya elikhulu, futhi ukusabela kwabantu kimi kwaba nokusha. Ubunjalo bami bangaphakathi babushintshile, kwathi umhlaba wangaphandle wazivumelanisa nje. Cabanga isikhashana, kangaki usuke ucabange ukwehluleka kwakho ngisho ungakenzi nesinyathelo sokuqala. Kangaki usuke ulindele umphumela omubi kakhulu, uzizwa wethukile futhi unovalo olukhulu, kuphela ukuze ubone isigameko senzeka cishe ngendlela obusishaye ngayo. Lokhu akulona nje ithuba elizenzakalelayo. Lena inqubo efanayo esebenzayo, kodwa isebenzela umphumela ongafuneki. Umehluko ukuthi manje ungakwazi ukusebenzisa leli khono ngamabomu ukuze wakhe lokho okufisayo ngempela. Uma uxhumana ngokomzwelo nenhlalakahle, umzimba wakho nalo lonke ubunjalo bakho kuqala ukuhambisana nayo. Indlela okhuluma ngayo iyashintsha, izenzo zakho ziyahluka, futhi indalo iyakuthola lokhu kuvama okusha. Lokhu akuyona inqubo eyenzeka ngokuzenzakalela, kuyinto ephilayo nejabulisayo. Ukuzibandakanya kubalulekile. Akwanele nje ukubona isithombe sangaphakathi, kubalulekile ukusibona ngemizwa yakho. Hoke iphunga lendawo, uzwe umsindo wabantu abaseduze, uzwe injabulo enkulu ngaphakathi. Yilokhu okudlulisa ubuqiniso balesi simo esisha engqondweni yakho engaphansi. Futhi ingqondo yakho engaphansi, engahlukanisi phakathi kokungokoqobo nalokho okucatshangwe ngokusobala, iqala ukusebenzela ukwenza okubonile kwenzeke. Iheha izimo, imibono, abantu, namathuba ahambisana nalokho kuvama okufanayo. Ngivame ukusho ukuthi ukucabanga kuyisibonelo sangaphambi kwesikhathi sokungokoqobo. Konke okuhlangenwe nakho okuhlangabezana nakho kuqala ukuvela ngaphakathi kuwe. Ikhaya lakho, imoto yakho, inkampani yakho, uhambo lwakho, ubudlelwano bakho, konke kuqala njengesithombe esigcwele umuzwa. Ngenxa yalesi sizathu, angilokothi ngibukele phansi amandla okuhlela engqondo. Ngasinye isikhathi ohambweni lwami, ngaqala ukuzibonisa ngihamba umhlaba wonke, ngabelana ngezimfundiso zenala, futhi ngisiza abantu ukuba baphakamise izimpilo zabo. Ngalowo mzuzu, ngangisaphambili kakhulu kuleyo nqobo, kodwa umuzwa wawungokoqobo kangangokuba ekucabangeni kwami wawusuvele uyiqiniso. Futhi njengoba izinsuku zazidlula, umhlaba wezinto wamane wazivumelanisa nalokho kuvama. Izicelo zaqala ukungena ngokwemvelo, abantu abavela emazweni engangengakaze ngiwavakashele bahumusha izinto zami kwezinye izilimi, kwathi okungelona iqiniso kwaba yinto evamile. Njengoba usiqonda lesi siqiniso, uyaqonda ukuthi akudingeki ulinde izimo ezinhle ukuze uzwe umuzwa wenala. Okuphambene nakho kuyiqiniso, kufanele uzizwe unenhlalakahle ukuze wakhe indawo ephelele. Lokhu kuyisiphambeko esijulile. Indalo iphendula kuvama olibambile, hayi emazwini owashoyo. Futhi lokho kuvama kunqunywa ukubonakala kwemizwa okukhulisa kakhulu. Ngakho-ke, nsuku zonke, noma ngabe konke kubonakala kunganyakazi, kubalulekile ukuxhumana nombono wokuhlinzekwa okuningi. Khulisa ukwazisa ngalokho osuvele unakho nokushisekela lokho okuzayo. Umuzwa yiwona osheshisa ukudala. Umqondo uyimephu, kodwa umuzwa yinjini. Yiwona oqondisa okungabonakali ekuhlangenwe nakho kwakho. Uma ucabanga okuthile futhi uzizwa ngempela ukuthi kuyiqiniso, ingqondo yakho engaphansi iyamukela lo mqondo njengeqiniso bese iqala ukuhlela izimo ezibalulekile ukuze lokho kuvele ngokomzimba. Kusukela ngalowo mzuzu, umbuzo akusona isimo sokuthi sizokwenzeka yini, kodwa sizokwenzeka nini. Futhi lapho uxhumana kakhulu ngokomzwelo, kulapho umphumela uzobonakala ngokushesha. Umlingo wangempela ulele ekuqondeni ukuthi ukucabanga akuyona indlela yokubalekela iqiniso, kodwa kunalokho ithuluzi olisebenzisayo ukulakha. Yonke into ekhona endalweni yanamuhla yomzimba yaqala njengomqondo nomuzwa engqondweni yomuntu. Ngakho-ke, ikhono lakho lokuzwa limele amandla akho abaluleke kakhulu.
Ngoba kungokomzwelo lapho udlulisa khona endalweni ukuthi yini ebambelele eqinisweni ekucabangeni kwakho. Futhi indalo, ngaphandle kokungabaza, imane iphendule, ngakho-ke makwenzeke. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kokufisa ukuthi impilo ishintshe nokunquma ukuthi lokhu kuguquka kuzokwenzeka. Ukufisa kuguquguquka ngokomzwelo, kumiswe izimo, izindawo, nezimo zengqondo. Ukuzimisela kuqonde kakhulu akudingi mvume. Njengoba ngaliqonda leli qiniso, ngabona ukuthi uguquko luqala lapho ukhetha ngokuqinile ukushintsha ukuvama okukhona kuwe. Futhi ukuze lolu shintsho lube olubonakalayo, kubalulekile ukusungula iphethini entsha yokucabanga. Yingakho ngihlala ngiphakamisa inselele yezinsuku ezingama-30. Isikhathi sezinsuku ezingama-30 singase sibonakale sifushane, kodwa uma sisetshenziswa ngamandla nangokuqapha ngokugcwele, sanele ukuguqula isakhiwo semizwa esisekelo sobunjalo bakho. Ngalesi sikhathi, njalo ekuseni, ngaphambi kwanoma yimuphi omunye umsebenzi, vala amehlo akho, phefumula ngokujulile, futhi uphinde ngomuzwa. Ngizizwa ngijabule futhi ngibonga kakhulu manje, ngoba ingcebo iza kimi ngezilinganiso ezikhulayo, kusuka emithonjeni ehlukahlukene ngokuqhubekayo. Lawa mazwi awasiso isibopho somlingo, kodwa uhlelo. Futhi njengayo yonke imithetho yokuhlela, umgogodla awulali ekuphindaphindeni okuzenzakalelayo, kodwa ekuyixhumaniseni nombono ocacile. Umuzwa yikhodi eqondwa ingqondo engaphansi. Kubalulekile ukuqonda iqiniso elingemuva kwamazwi, kubalulekile ukubona ngengqondo ukufika kwemali, ukugeleza kwezinsiza, ukuvela kwamathuba, njengokungathi konke sekuvele kuhamba. Ekuqaleni ingqondo yakho enengqondo izomelana. Izoqamba ukuthi ubuhlanya, ukuthi akukho shintsho olwenzekayo. Nokho, yilapho inqubo iqala ukusebenza. Ngoba ingqondo engaphansi ayihlanganisi phakathi kokuyiqiniso nalokho okucatshangwe kakhulu. Ngokuphinda okuthile ngomuzwa nangokuqhubekayo, ubuchopho busungula izindlela ezintsha zezinzwa, futhi lokhu kuxhumana kuqala ukunquma izindlela ezintsha zokuziphatha, ukuqonda okusha, futhi ngenxa yalokho, imiphumela emisha. Lokhu kuyisisekelo sesayensi. Ucwaningo oluvela eStanford University lukhombisa ukuthi ubuchopho bomuntu bunokwazi ukuzivumelanisa, buziqondisa kabusha ngokwalokho okuphindaphindayo ngamandla omzwelo. Futhi ngokuphindaphinda ukuqinisa ukubonga, ingcebo, nenala, wena, ngokoqobo, ubumba uhlobo olusha lwakho. Ngakwenza lokhu lapho ngisaswele. Ngangingenazo izimali ezifihliwe, izikweletu zangicindezela kakhulu, kodwa njalo ekuseni, ngangihlala phansi ngenze umsebenzi. Ngezinye izikhathi, amazwi ami ayehluleka ngoba ayezwakala njengamanga. Ngangithi, ngizizwa ngijabule futhi ngibonga kakhulu manje, futhi ngaphakathi, ingxenye yami yayifuna ukuhleka noma ukukhala. Nokho, ngazimisela. Ngangivala amehlo ngibone impilo engangiyifisa, ngangizwa ukukhululeka kokukhokha kalula zonke izikweletu, injabulo yokusiza abanye, ukuthula kokujabulela ukuzola kwezimali. Ngabona yonke iminingwane, futhi kancane kancane, ngaqala ukubona ukuthi kwakungelona nje iphupho elingenakwenzeka, kodwa kunalokho indlela eyabelwe. Ngemuva kwamaviki ambalwa, izimo zaqala ukushintsha. Amathuba amancane aqala ukuvela, iklayenti elisha, ucingo olungalindelekile, ibhizinisi elalibonakala lingenakwenzeka ngaphambilini laqala ukuthuthuka ngokwemvelo. Futhi ngaqonda ukuthi kwakungekona nje ukuzenzakalela. Lolu hlelo lwalulungisa kabusha ukuvama kwami. Ngangiguquliwe kusuka kumuntu olandela imali ngibe umuntu owamukela ukufika kwayo. Ngoba uma uvama ngezidingo, indalo ihumusha ukuthi udinga ukuqhubeka nokufuna. Nokho, uma uvama ngenala, iyaqonda ukuthi usuvele unayo, bese ukugeleza kubonakala. Imfihlo ilele ekungaphazanyiswani. Yenza umsebenzi nsuku zonke, ngaphandle kokuphazamiseka. Ukuphinda kuveza ukujwayela, futhi ingqondo engaphansi yamukela kuphela njengeqiniso lokho ekwaziyo. Yingakho kubalulekile ukuphikelela kuze kube yilapho inkolelo entsha iba yinto ezizenzakalelayo. Ekuqaleni kuzobonakala njengokusebenzisa amandla, bese kuzoguquka kube injabulo. Futhi ngokungazelele uzoqaphela ukuthi uvuka ngendlela ehlukile.
ukuthi ukwesaba kuqala ukuncipha, ukuthi umuzwa wokuzola uqala ukuthatha indawo yokungakhululeki. Lokhu kuyisibonakaliso sokuthi iphethini entsha iyasungulwa. Kulesi sikhathi sezinsuku ezingama-30, naka futhi indlela okhuluma ngayo ngemali. Abantu abaningi bayakhononda bengazi nokuthi bayakwenza lokho. Bathi, konke kubiza kakhulu, imali engiyiholayo ayilokothi yanele, angisakwazi ukubekezelela izindleko. Umusho ngamunye walokhu uqinisa iphethini lokusweleka. Esikhundleni salokho, sebenzisa izitatimende zenala. Yisho ukuthi, imali igeleza njalo, ngihlala ngihlangabezana namathuba amahle, ngihehe ingcebo ngezindlela ezingalindelekile. Lokhu akuyona inkohliso, kungukuvuselela ingqondo. Kungukuqeqesha ingqondo yakho endleleni entsha yokubona ubunjalo. Ngiyaqonda ukuthi abantu abaningi bayangabaza. Abaningi bakholelwa ukuthi amazwi nje awenzi shintsho lwangempela. Nokho, lokhu kuvame ukwenzeka ngoba abakaze baqinise isiqinisekiso ngomuzwa wangempela isikhathi eside ngokwanele ukuze babone umphumela. Uma umemezela okuthile ngokuqiniseka, indalo ihlangana ukuze ikusekele. Futhi uma ukwenza lokhu izinsuku ezingama-30 zilandelana, ukuvama kobunjalo bakho bonke kuqala ukwenyuka. Uqala ukuqaphela ukuvumelana, ukuhlangana, nezimo ezibonakala zihleleke kakhulu ukuba zibe yithuba nje elivamile. Akuyona imilingo ukuvumelana. Cabanga ngalokhu, uma iminyaka eminingi ukhulise imibono yokwesaba, izikweletu, nokulinganiselwa, kuwumqondo nje ukuthi ingqondo yakho engaphansi iye yazivumelanisa nalokho kuvama. Ngakho manje, uzokwenza ngendlela ephambene. Uzoyondla ngenhlalakahle, ukuphepha, nokubonga kuze kube yilapho iba ubunjalo bakho obusha. Futhi uma lokho kuvama kuguquka, umhlaba wangaphandle uyamlandela. Ungalibukeli phansi amandla ezinsuku ezingama-30. Izinsuku ezingama-30 zanele ukushintsha iphethini lengqondo. Izinsuku ezingama-30 zenhloso egxile kakhulu zanele ukuqala impilo entsha. Yenza umsebenzi nsuku zonke, ngisho noma ungabaza, ngisho noma kubonakala kuwubuwula, ngisho noma isimo singakashintshi okwamanje. Ngoba sizophatha. Ekuqaleni kancane bese ngokujulile. Okubaluleke kakhulu ukuthi ugcine ukholo lwakho nomuzwa wakho. Impilo iphendula ngendlela efanele ukuvama olukhombisayo. Uma uqala usuku lwakho uvama ngokubonga nangengcebo, indalo izokubuyisela lokho. Futhi lapho ungakulindele khona nakancane, uzothola ukuthi lezo zinsuku ezingama-30 sezibe umnyango wesigaba esisha, okungesona lapho izinsiza zezimali zigeleza khona ngokwemvelo, namathuba avela ngokuvumelana okuphelele. Nenala ayiseyona isifiso esikude kodwa isimo sakho semvelo sokuba khona. Kulesi sigaba, abantu abaningi baqala ukuzwa okuthile okungajwayelekile ngaphakathi kubo. Ukuvuka okuthambile, ukuqonda ukuthi lokho engikushoyo kunomqondo, ukuthi mhlawumbe impilo ingashintsha ngempela kusuka ngaphakathi kuya ngaphandle. Futhi yilapho kanye abantu abaningi benqikaza khona. Ngoba lapho ingqondo iqala ukuqaphela ukuthi kukhona okushintshayo, ubunjalo obudala buzama ukumelana. Buhlebeza buthi, ingabe lokhu kwenzeka ngempela? Ingabe kufanele ngiqhubeke? Ingabe kuzongisebenzela ngempela? Kungokwemvelo. Ukuguqulwa kuhlala kuqala ngobunzima. Kuyinkomba yokuthi ubunjalo bakho bangaphambili buyabuzwa. Kodwa iqiniso liwukuthi akukho okuqina ngaphandle uma uthatha isinqumo sokuqina, ngisho noma ungakakwazi ukubona imiphumela. Ngenxa yalesi sizathu, uma usufike lapha, ngifuna wenze okuthile okulula, kodwa okusebenza kakhulu. Thatha umoya ojulile, ubheke ngaphakathi kuwe, futhi uqaphele ukuthi lokhu okuqukethwe kuxhumene kangakanani nendaba yakho. Futhi uma uzwa ukuthi lo mlayezo uthinta okuthile okujulile ngaphakathi kuwe, uma nganoma yisiphi isikhathi ngesikhathi saleli vidiyo ucabanga, yilokhu kanye engangidinga ukukuzwa, bese ume kancane bese ubamba iqhaza ngenkuthalo. Bhalisa manje bese uchofoza like thanda. Hayi nje ngenxa yami, kodwa nangenxa yakho. Ngoba lesi senzo sifanekisela ukukhetha ngamabomu. Futhi izinqumo ezenziwe ngamabomu zinamandla amakhulu.
Kufana nokumemezela endaweni yonke, sengilungele isinyathelo esilandelayo. Kuyisenzo esingokomfanekiso, yebo, kodwa wonke umfanekiso uphethe amandla. Futhi isenzo sokumemezela ukuzibandakanya kwakho ekuthuthukiseni kwakho kuvula indawo yezinto ezingakaze zenzeke. Lokhu ngakwamukela ngendlela ejulile kakhulu okungenzeka ngayo. Ngesikhathi ngiqala ukucwaninga nokusebenzisa lezi zimiso, kwakunezikhathi lapho ngangingaqiniseki khona. Ngezinye izikhathi ngangizizwa ngingedwa, kwakubonakala sengathi akekho osizungezile owaqonda engangizama ukufeza. Ngenkathi ngikhuluma nge-vibration, amandla adonselayo, isimo sengqondo, namandla, abantu abangizungezile babexoxa ngezinswelo, izinkinga, nezimali. Futhi ngazonda ukuthi uma ngifuna ngempela ukuguqula impilo yami, kuzodingeka ngixhumane nalabo abavumelana nami endaweni efanayo. Ngakho-ke, ngazinikela, ngafunda, ngabhala, ngaphinda, futhi okubaluleke kakhulu, ngenza. Ngaso sonke isinqumo esiqaphile, noma singakanani, ngagomela ngobunjalo bami obusha. Futhi lapho ngisebenza ngale ndlela, isidalwa esiphezulu sangiphendula kakhulu. Lapho uzinikela ngempela, kukhona okushintsha emandleni akho. Kufana nokungathi indawo ekuzungezile iqala ukubona inhloso yakho. Amathuba aqala ukuhamba ngasendleleni yakho, futhi okwakubonakala kukude kuqala ukusondela ngokwemvelo. Lokhu kwenzeka ngoba sonke isenzo esingokomzimba sibonisa isinqumo esingokomoya. Ngokuchofoza, like thanda, ngokubhalisa, umemezela uthi, ngikhetha ukuqhubeka kule ndlela, ngikhetha ukuziphendukela kwemvelo, ngikhetha inala. Futhi yilokho okuyisiqalo sakho konke. Ukuguqulwa okufisayo akwenzeki ngesinyathelo esisodwa, kuvela ngokulandelana kwezenzo ezincane eziqaphile. Futhi lesi singase sibe esokuqala ngqa. Lapho uzivumela ukuzibandakanya, ukusebenzisana, nokuxhumana nemibono ephakamisa amandla akho, ingqondo yakho engaphansi iqala ukwamukela ukuthi leli yiqiniso elisha. Futhi ngokuhamba kwesikhathi, kuvela ngaphandle. Yingakho ngihlala ngigcizelela, sonke isinqumo, noma singancane kangakanani, sinamandla amakhulu. Kuleli qophelo, kufanele ukhethe phakathi kokumane ukhuthazele ngokulalela noma uqale ukwenza. Ngoba ulwazi olungenaso isenzo luguquka lube ukukhungatheka. Wake waqaphela ukuthi bangaki abantu abaqoqa ulwazi mayelana nokuthuthuka komuntu siqu, bafunde izincwadi, babukele amavidiyo, kodwa bahlale esimeni esifanayo. Kungenxa yokuthi badida ukwazi nokwenza. Ukwazi kungokwengqondo, ukwenza kungokomfutho. Yilapho wenza khona lapho amandla ehamba ngempela. Futhi yilokho engifuna kwenzeke manje. Ukuze uzwe leli mandla, ukuze uzwe isifiso sangaphakathi sokuqhubeka kule nqubo. Ngoba kusukela lapha, okuqukethwe kuzoqala ukujula kakhulu. Imibono ezayo akuyona nje imibono, yizihluthulelo ezikwazi ukuvula amandla alele ngaphakathi kuwe. Futhi yingakho kubaluleke kakhulu ukuthi uqhubeke. Usuvele uthathe izinyathelo ezibalulekile kuze kube manje, usukhombe izindlela, waqonda amandla engqondo engaphansi, waqaphela ithonya lesithombe sakho siqu, futhi wafunda nokuphinda uhlele ingqondo yakho ngemizwa. Manje sekuyisikhathi sokuqinisa lokhu. Lesi yisikhathi sokumemezela yebo kumjikelezo omusha. Chofoza, like thanda, bhalisa, bese uzivumela ukuqhubeka nalolu hambo. Hayi ngoba kuwumkhuba we-inthanethi, kodwa ngoba kufanekisela yebo yakho ekuguqulweni okukhulu. Kuyisenzo sakho sokuqala somphakathi sokuzibophezela empilweni enothe kakhulu, futhi isidalwa esiphezulu siphendula ekucaceni. Ngaso sonke isikhathi lapho ukhetha ukuzihlanganisa nokuthile okuhle, udlulisa umyalezo wamandla kusidalwa esiphezulu. Futhi indalo yonke, ngaphandle kokuhluleka, ibuyisa lawo mandla ngendlela yamathuba, ukuhlangana, ukuqonda, nokuchuma. Ngakho-ke, uma uzwa ubizo, yenza manje. Yilapho ushintsho luqala khona, ngesinqumo esilula, kodwa esenziwe ngenhloso eqotho. Ngoba konke okuqotho kuqala enhlosweni. Futhi lapho inhloso yakho icacile, umhlaba wonke uzihlela kabusha ukuze ukwenze kube nokwenzeka. Ngaso sonke isikhathi lapho unquma ukushintsha, kukhona okuthile ngaphakathi kuwe okuqala ukunyakaza.
Kufana nokungathi ingxenye yakho endala, ejwayele ukuqhubeka ezimeni ezifanayo, izizwa isengozini. Izama ukukuvikela, kodwa ikwenza ngendlela embi kakhulu engacatshangelwa, ngokuvusa ukwesaba, ukungabaza, nokungazethembi. Lokhu kungukulwa okungabonakali phakathi kobunjalo obudala nobusha. Futhi cishe akekho okhuluma ngakho. Abantu bakholelwa ukuthi lapho beqala ukwenza okuhlukile futhi kuvela ukwesaba, kuyisibonakaliso sokuyeka. Kodwa empeleni kuphambene nalokho. Ukwesaba kuyisibonakaliso sokuthi uwela umngcele wobunjalo bakho bangaphambilini. Ubunjalo obudala buzozama ukukholisa ukuthi kungcono ukuhlehla. Buzoqinisekisa ukuthi kuyingozi, ukuthi awulungele, ukuthi uzovezwa obala, ukuthi uzokhathazeka. Futhi uma ungaqaphile, uzokholelwa lawo mazwi. Uzocabanga ukuthi isifiso sakho sokuzivikela sizama ukukulondoloza, kanti empeleni, ukugunyazwa kwakho nje kuzama ukusinda. Ngoba i-ego, leso sakhiwo sengqondo esisuselwa kokuhlangenwe nakho kwesikhathi esidlule, sesaba okungaziwa. Ayiqondi ukuthi yini ekhona ngale kwalokho esivele ikwazi. Ngisho noma okwaziwayo kubuhlungu, ikhetha ukuhlupheka okujwayelekile kunokukhululeka okungaqinisekile. Uke waqala kangaki iprojekthi ugcwele intshiseko, wabe usuzwa amandla akho ephela ngemva kwezinsuku ezimbalwa. Kuke kwavela kangaki ithuba, esikhundleni sokuzizwa ujabule, wazizwa ukuqinisa esifubeni sakho, umuzwa wokuthi mhlawumbe lokhu akulona olwami. Yilokho okungubunjalo bangaphambili obuzama ukugcina amandla. Ingqondo yokuzivikela eveza, qaphela, lokhu kusha, lokhu kuhlukile. Kodwa yilapho kanye ukuguqulwa kwenzeka khona, emhlabeni wezinto ezingakaze zenzeke. Abantu abaningi bahumusha ukumelana njengokuhluleka. Bathi, ngazama ukushintsha, kodwa kukhona okungidonsela emuva. Lokho kokuthile kuyiphethini lakho lemizwa elizama ukugcina ukuhambisana nesithombe esidala. Kufana nokungathi ingqondo yakho engaphansi ithi, sihlale sinjengalokhu, futhi ukwehluka kuyingozi. Yingakho ikhiqiza iziphazamiso, ukubambezeleka, izizathu, ngisho nezinkinga ezincane ukuze ikwenze udikibale. Uqala ukuzizwa ubuthongo lapho kufanele wenza khona. Uqala ukukholelwa ukuthi udinga ukulinda isikhathi esifanele. Uqala ukuzikholisa ukuthi manje akusona isimo esifanele. Kodwa isikhathi esifanele asifiki. Sivele kuphela ngemva kokuba uthathe isinqumo sokwenza, ngisho nokwesaba. Ngakuzwa lokhu izikhathi ezingenakubalwa. Lapho ngishiya isikhundla sami sokuba umsizi womlilo, ngangingenazo iziqiniseko. Ngikhumbula izwi lokwesaba likhala ngaphakathi kimi, kuthiwani uma kungahambi kahle? Kuthiwani uma uzisola? Kuthiwani uma kuyiphutha? Kodwa kwakunelizwi eliphansi elijulile elathi themba. Futhi lelo kwakuyilizwi engakhetha ukulilalela. Umsebenzi wawuyinkimbinkimbi ngoba ukwesaba kuzwakala kungokoqobo, kuvela ngokomzimba, inhliziyo yakho ishaya ngamandla, isisu sakho siyaqina, izandla zakho ziyajuluka. Nokho, lokhu kwesaba akusona isibonakaliso sokusongelwa, kumane nje kuyisiqalo sento entsha esondelayo. Isayensi ikuchaza lokhu njenge-cognitive dissonance, lapho ingqondo ishaya phakathi kokwaziwayo nokufiselekayo. Uhlelo lwakho lusabela sengathi lusengozini ngoba, kulo, ushintsho lisho ukungaqiniseki. Nokho, eqinisweni, kumane nje kuwuhambo lokuzivumelanisa nezimo. Uma umelana, isijwayezi esidala siqhubeka. Uma uqhubeka, isijwayezi esisha siyaqina. Kufana nokuhamba emgwaqweni omnyama uya emnyango okhanyayo. Ekuqaleni awuboni lutho, kukhona ukushelela, ukungabaza. Kodwa uma uqhubeka, ukukhanya kukhula, futhi ukwesaba kuyancipha. Umehluko phakathi kwalabo abazuza nalabo abahlehlayo ulele kuleli qophelo lokushuba. Abaningi bahlehla, bekholelwa ukuthi ubunzima buyisibonakaliso sephutha. Kodwa labo abaqonda inqubo bayazi ukuthi ukungakhululeki kuyinani lokuziphendukela kwemvelo. Umcibisholo wakho ukhulula izinkumbulo ezingokomzwelo ezikubopha esikhathini esidlule. Lapho uqhubeka, ngisho uqhaqhazela, ngisho nenhliziyo yakho ishaya ngamandla, uqondiswa kabusha ingqondo yakho.
Ngesinyathelo ngasinye, ingqondo yakho engaphansi irejista ukuthi okusha kuphephile, futhi ukwesaba kuqala ukuphela. Ngikhumbula owesifazane oyedwa engasebenza naye, ogcwele ithalente nomqondo webhizinisi omuhle kakhulu. Waqala ngamandla aphelele, egcwele amandla, kodwa ngesithiyo sokuqala, yonke into yabhidlika. Wangitshela, "Bob, ngicabanga ukuthi kuyisibonakaliso sokuthi lokhu akulona olwami." Ngabheka emehlweni akhe ngaphendula, "Cha, kuyisibonakaliso sokuthi ngqo okwakho. Ubunjalo bakho obudala buzama ukusinda." Wathula isikhashana, wabe eseqonda. Wabuyela kuprojekthi, wabhekana nobunzima, futhi ngemva kwezinyanga, ibhizinisi lakhe lachuma. Ukwesaba kwase kubonakala, kodwa kwakungasayali izenzo zakhe. Nansi into okumele uyizwisise, ukwesaba ngeke kuphele ungenzi lutho. Kuphela ngenxa yokuthi wenza okuthile. Isibindi akukhona ukungabi nakwesaba, kunalokho ukukhetha ukuqhubekela phambili naphezu kwakho. Futhi njalo uma wenza okuthile, ingqondo yakho iyakuqonda ukuthi kungenzeka, ukuthi kuphephile, ukuthi kungokoqobo. Ububunjwa bakho obudala buyehla kancane kancane, bese obusha buqala ukuthatha izintambo. Ngakho, lapho kungabaza kuvela, lapho uzwa sengathi ufuna ukuyeka, khumbula, akukhona ukuthi indalo ikuhlola, nguwe ozikhulula kulokho okungakusizi. Ukumelana kuwumqaphi wokugcina ngaphambi kokwanda. Ububunjwa bakho obudala buyamemeza ngoba buyazi ukuthi sezizophela izintambo. Futhi uma uqhubeka, buyaphela. Futhi okubonakala esikhundleni sakho yinguqulo yangempela yokuthi ungubani, ukhululekile, unothile, futhi uhambisana ngokuphelele nempilo obuhlale uyifisa. Ngeke ngize ngikhohlwe indaba yowesifazane owazifaka kwesinye sezifundo zami. Wayengumbhaki, futhi iminyaka eminingi wahluleka ukuthuthukisa ibhizinisi lakhe elincane. Wenza amakhekhe amahle kakhulu, enekhono langempela, kodwa wayehlale ezithola engasuki endaweni efanayo. Lapho ethola ithuba elihle kakhulu, isivumelwano nebhizinisi elikhulu lamakhefi, kwenzeka into engalindelekile. Ngosuku lomhlangano, akazange avele. Akwenzekanga lutho olungalindelekile, akwenzekanga ingozi. Akazange nje ahambe. Lapho sikhuluma, wayenamahloni ebonakala wabe esengitshela, ngaqala ukucabanga ukuthi bazobona ukuthi ngingamukelekile. Lowo musho wangihlala emqondweni ngoba ngangikwazi ukuthi uzwa kanjani. Futhi mhlawumbe nawe uyakuzwa. Kungaze kube kangaki ithuba selivele phambi kwakho, ngenxa yokwesaba ukuthi awukwazi, walisabotaki? Kungaze kube kangaki usho ukuthi icha ethubeni, ukholwa ukuthi awukakulungeli? Lena ingenye yezindlela zokuzisabota ezicashe kakhulu, futhi ingenye yezilimaza kakhulu. Ngoba ayibonakali njengesitha sangaphandle. Iza ifihleke njengokuqapha, ukuzithoba, umuzwa weqiniso. Kodwa phansi, umuzwa wokungamukeleki osebenza buthule. Futhi lokho kungenye yobuthi obukhulu bengqondo obukhona. Buyakhubaza, ngisho ngaphandle kobuhlungu obubonakalayo. Wangitshela ukuthi, njengoba ayeziphathelela umhlangano, wacabanga abantu bembheka futhi becabanga, akahambelani nalapha. Ngakho wanquma ukungahambi, ukugwema amahloni okuthi ki atholakale. Kodwa into ayengayiqondi ukuthi akekho laphandle owayemahlulela. Kwakukhona kuphela isithombe sezinkolelo ayeziphethe ngaye. Umhlaba wangaphandle uhlale uyisibuko salokho okuzwayo ngaphakathi. Futhi inqobo nje uma ungaziboni ukuthi uyamukelekile, indalo ayikwazi ukukhombisa iphutha. Ngikubonile lokhu kwenzeka kosomabhizinisi, abaculi, ochwepheshe abahlakaniphile, ngisho nabantu abaphumelele kakhulu. Bayakhula, bayachuma, futhi lapho befika ezingeni elisha, baqala ukuzisabota. Basebenzisa ngokungadingekile, benze izinqumo ezingacabangwanga, noma bamane bayeke. Ngoba ingqondo engaphansi ikhamuluka, lokhu kukhulu kakhulu kuwe. Bese, cishe ngokungabonakali, bakha izimo ezibahlisela ezingeni lapho bezizwa bephephile. Lokhu akukhona ukuntuleka kwekhono, ukuntuleka kwemvume yangaphakathi. Abambalwa abakuqondayo ukuthi ukungamukeleki akuveli eqinisweni, kodwa kuvuka ebuntwaneni, ekuqhathaniseni, ekugxekeni, nasezinkingeni ezifundisiwe.
Kusukela sisabancane sizwa imisho efana nokuthi ki akukuhle ukufuna okuningi, izinto ezinhle azizona ezethu, kufanele waneliswe yilokho onakho. Futhi ngokuhamba kwesikhathi le micabango iba izinhlelo zengqondo ezilawula ukuthi singakanani esikutholayo. Kungakho noma ngabe indalo inikeza inala, abaningi bayayinqaba. Ngezinye izikhathi ngokucashile, ngokubambezeleka ekuphenduleni ithuba, ngokungabaza isikomelo, ngokwenqaba usizo. Lezi izimo ezincane ezihlanganisiwe zakha umgoqo ongabonakali phakathi kwakho nempumelelo. Umbaki endabeni yami akazange alahlekelwe isivumelwano ngenxa yokuntuleka kwekhona. Walilahlekelwa ngoba phansi wayesazibona emncane. Futhi aze ashintshe leso sithombe ngaye, akukho okungaphandle obekungasekelwa ezingeni elisha lenhlalakahle. Ngikubiza lokhu ngokuthi umthetho wokuhambisana. Ingqondo engaphansi idinga ukuhambisana phakathi kwalokho ozikholwa ukuthi ungakho nalokho okuhlangenwe nakho. Lapho kunokungqubuzana, iqiniso lihlale lizivumelanisa nephethini langaphakathi. Futhi kuyathakazelisa ukuphawula ukuthi lo muzwa uzifihla kanjani njengobuhle. Kungaze kube kangaki uzwe umuntu ethi, angifuni ukuzibukisa noma ngikhetha ukungaphuphi kakhulu ukuze ngingakhungatheki. Lena imisho ejwayelekile. Kodwa ifihla ukwesaba necala. Ukwesaba ukukhanya, ukwesaba ukubonwa, ukwesaba ukungamukelwa. Kodwa iqiniso lithi, ukuzithoba kwangempela akukona ukuzinciphisa, kunalokho ukubona amandla ngaphakathi kwakho nokuwasebenzisela ukukhonza umhlaba. Uma uphika amandla akho, awubi othobekile, ungenzi ukubonga ekuhlakanipheni okukudalile. Ngikhumbula isikhathi empilweni yami lapho ngahlangabezana ncamashi nalokhu. Ngemuva kokuzuza impumelelo emabhizinisini ami okuqala, ngizwa icala elingavamile. Kwakungathi anginabo ubuhle bokuchuma lapho abantu abaningi abangizungezile babesahlupheka. Futhi leli cala laqala ukungidonsela phansi. Isikhathi esithile, imali yami yehla, amandla ami ehla. Ngaze ngabona ngolunye usuku, ngangisiza muntu ngokuzinciphisa. Ngokuphambene, ngangikhuthaza abantu abaningi ngokuhlala enaleni kunokuntuleka. Inhlalakahle akukona ukuzicabangela. Ukwanda. Uma uchuma, uvulela abanye indlela ukuze nabo bachume. Umbaki wagcina eqondile. Ngemuva kwesikhathi esithile, wasebenzela izinkolelo zakhe, wazithethelela ngokuzizwa emncane, wabe eseqala ukuzibona ekwazi futhi efanelekile. Ezinyangeni eziningana kamuva, wathola isimemo esisha, esivela kwenye inkampani, esikhulu nakakhulu. Ngalesi sikhathi, wahamba. Futhi isivumelwano asivalwanga kuphela kodwa saguqula ngokuphelele ibhizinisi lakhe. Wangibhalela, ethi, isivumelwano sasingenakukholakala, kodwa okwashintsha ngempela indlela engizibona ngayo. Futhi yilokho ncamashi engangifuna ukuba akuqonde. Ngoba, ekugcineni, akukhona ukuthi impumelelo ekwenza uyamukeleke, umuzwa wokwamukeleka odonsela impumelelo. Inqobo nje uma ukholwa ukuthi udinga ukufakazela ukwamukeleka kwakho, uzoqhubeka udonsa izimo ezidinga ubufakazi. Kodwa uma uqonda ukuthi usuvele wanele, indalo ingakwazi, ekugcineni, ukuletha lokho obekuhlale kutholakala. Umhlaba awubakhokheli labo abacashile, kodwa labo abazivumela ukuba babonakale. Futhi kusukela ngesikhathi ukholwa ukuthi uyamukeleka, konke kuyashintsha, ukubuka kwakho, ukuma kwakho, amathuba akho. Impilo iphendula ncamashi esithombeni ozibheka ngaso. Ngakho, uma uzibonele kulokhu kulandisa, uma ngesikhathi esithile wesaba ukuthi uzotholakala ungafanele, khumbula, akekho okwahlulelayo, bamane babonisa umbono wakho ngawe. Futhi izindaba ezimnandi ukuthi lo mbono ungakhiwa kabusha ngokuphelele. Okudingekayo isenzo esisha sokuqaphela, isinqumo esisha, umuzwa omusha. Uma uzibona uyamukeleka, indalo iyakuqinisekisa. Uma uzibona unomkhawulo, indalo nayo iyakuqinisekisa lokho. Nguwe okhetha ukuthi yiliphi iqiniso ofuna ukuliphila. Isipiliyoni esihlale singithinta kakhulu, njengoba sigqamisa ngokucacile amandla nezingozi zesithombe sakho. Ngibhekisela ohambweni lukaMike Tyson.
Umuntu okwathi isikhathi esifushane wahlanganisa amandla akhe, intshisekelo, nobukhulu, kodwa walahlekelwa yikho konke. Lapho uMike omncane eqashelwa umqeqeshi odumile uCas D'Amato, wayeyinsizwa engenazo izinhloso, eyakheka ngenxa yobudlova basemgwaqweni kanye nobuntwana obabekwe uphawu lokwenqatshwa nokuntuleka. uCas akabange nje ebona umbhokisi othenjisiwe, wabona umoya odinga ukwakhiwa kabusha. Futhi yilokho ncamashi akwenza. uCas waqondisa uThyssen hhayi ngokomzimba kuphela kodwa nangokwengqondo nangokomzwelo. Wafundisa ukuthi azibone enqobile, ukuthi azibone eyiqhawe nangaphambi kokungena eringini. Ngesikhathi leso uThyssen wakholwa ngempela. Wazibona engahlulwa, egxile, enobuchule. Ubunjalo bomnqobi bamiswa ngokucophelela ngaphakathi kuye, futhi umphumela wawungena kuphiko. Waba umbhokisi omncane kunabo bonke emlandweni ukuwina isicoco somhlaba se-heavyweight. Umhlaba wonke wambona njengeqhawe, kodwa okubalulekile naye wazibona eyiqhawe. Futhi ngenkathi lowo mbono uhlala uqinile, iqiniso lakhe lalibonisa impumelelo, udumo, nokulawula okuphelele. Kodwa lapho uCas edlula emhlabeni, isisekelo sangaphakathi saqala ukuwa. Ngaphandle komeluleki owayegcina ubunjalo bakhe obusha, uMike omdala, insizwa elimele, engenakuzethemba, engazinzile, wavela kabusha. Kusukela lapho, impilo yakhe yachitheka njengesihlabathi sasebhishi. Izimpumelelo zaphenduka ukwehluleka, ukuzithiba kwashabalala kwabanga ukungacabangi, futhi impumelelo yashintsha ngokushesha yaba ukuzibhubhisa. Indoda eyayisibonelo sokunqoba yaba uphawu lokweqisa kanye nezingozi zomuntu siqu. Ikhono lakhe alizange linyamalale, amandla akhe omzimba ahlala, kodwa umbono wangaphakathi owayesekela konke wawusushabalale. Njengoba luntule lesi sithombe, konke okunye kwawo. Le ndaba yangisiza ukuba ngiqonde into abantu abambalwa abayiqaphelayo. Akukhona lokho okuzuza okuguqula impilo yakho, kunalokho, yilokho ozikholwa ukuthi ungakho okusekela impumelelo yakho. Ungase uqongelele ingcebo, isithunzi, namandla, kodwa uma phansi usazibona unomkhawulo, ungenamsebenzi, noma ungenalutho, ingqondo yakho engaphansi izosebenza ukubuyisela ukulingana naleso sithombe. Lo umthetho wokuhambisana kwengqondo. Ingqondo idinga ukuhambisana phakathi kwenkolelo nesipiliyoni, futhi lapho kunokungafani, ikhetha ukugcina inkolelo. uThyssen akazange ahluleke ngenxa yokuntuleka kwekhono, walahlekelwa ngoba i-thermostat yakhe yangaphakathi yayisasethelwe ebunjalweni bensizwa egcwele ukwesaba nenzondo. Iqiniso elisha lalilikhulu kakhulu ukuba ubunjalo bakhe obudala bubugcine. Wayengazi ukuthi angayifeza kanjani indoda umhlaba owayimchaza ngayo. Futhi yilapho abantu abaningi behluleka, hayi ngoba bengakwazi ukufeza inhlalakahle, kodwa ngoba abazizwa befanelekile ukuyizwa. Impumelelo engenasiqalo somzwelo injengesakhiwo esingenazo izisekelo, ibukeka ihlabeka umxhwele, kodwa iyawa ngaphakathi. Ngikubonile lokhu kwenzeka izikhathi ezingenakubalwa. Abantu abachithe iminyaka bekhuthala befuna ukuchuma, kodwa lapho bekufeza, baqala bengazi baziqeda bona lowo mklomelo. Abanye balahlekelwa yikho konke ngenxa yezinqumo eziyize. Abanye bagula, kanti abanye bavele balahlekelwe intshisekelo. Ngoba ekujuleni kwenhliziyo yabo, kukhona okubatshela ukuthi lokhu akuyona mina ngempela. Yingakho-ke ngigcizelela kakhulu ukwakha kabusha isithombe somuntu siqu. Awukwazi ukushintsha izimo nje kuphela, udinga ukushintsha ukuthi ungubani ngokwemizwa ukuze ukwazi ukuzigcina. Le ndlela efanayo iyaziphinda ezindaweni eziningi. Umsebenzi uyakhushulelwa esikhundleni kodwa uqhubeka ezibona njengalowo owayengaphansi ngaphambili. Usomabhizinisi uyayandisa inkampani yakhe kodwa usacabanga okuncane. Umculi uqala ukuthola udumo kodwa esaba ukwahlulelwa futhi ezizwa njengomkhohlisi. Ngakho-ke, noma behaqwe amathuba amasha, baqhubeka belwa nezinkinga zabo zangaphakathi ezifanayo. Ngoba ingqondo yenqaba ukwamukela indima ephambene nengqondo yayo eseyiqonda. Lapho uThyssen elahlekelwa umeluleki wakhe, akazange alahlekelwe umqeqeshi nje kuphela, walahlekelwa isibuko esasimkhombisa ukuthi ungubani ngempela obuhle kakhulu.
Futhi ngaphandle kwaleso sibuko, izindlela zakudala zokuphila zaphinda zabuya. Umfana owalimala waphinda wabuyela ekulawuleni. Amandla ayekade ewusizo aguquka aba ukubhubhisa. Futhi yilokho kanye okwenzekayo lapho ufinyelela okuthile ngaphandle kokulungela ngokwemizwa ukukwamukela. Amandla ayekusunduza phambili aqala ukusebenza ngokuphambene nawe. Ukunqoba kweqiniso kusekelwe kulokho onguye ngaphakathi, hayi ezimweni zangaphandle. Futhi lokhu kuyasebenza kuwo wonke umuntu. Ungase uhehe ingcebo enkulu, kodwa uyoyigcina kuphela uma ingqondo yakho engaphansi kwesazela ikholwa ukuthi uyayifanele. Ungase uhlangabezane nothando olumangalisayo, kodwa uyolugcina kuphela uma ukholwa ukuthi ufanele ukuthandwa. Ungakwazi ukwakha umbuso omkhulu, kodwa uyowulondoloza kuphela uma ukholwa ukuthi uluhlobo lomuntu oluhlala ngokuzwana nokuchuma. Konke okudalayo kudinga isisekelo somzwelo esifanelekile ngaphakathi kuwe. Ngaphandle kwalokho, impilo ithola indlela yokuzilinganisa kabusha. Indaba kaMike Tyson ayilona nje elomshayisibhakela, imayelana nathi sonke. Ngamunye wethu uphethe ngaphakathi ububona bakudala obumelana nokukhula futhi buzama ukusibambelela kulokho esikwaziyo, kanye nobubona obusha obulangazelela inkululeko yokubonisa amandla ethu eqiniso. Impi phakathi kwalezi zinto ezimbili yiyona echaza ikusasa lomuntu. UTyson wanqoba umhlaba kodwa wahluleka empini yangaphakathi. Futhi izindleko zokungawunaki umthelela wesithombe somuntu siqu zihlala zifana, ukubuyela emuva ekuqaleni ngokuphoqeleka. Kodwa kunesifundo esijulile lapha, wona lawo mandla amholele ekubhujisweni ayengamphakamisa kakhulu, ukube ayehlonishwe ubunikazi obufanele. Ngoba ikhono ngaphandle kokuqonda liyisiphiwo nje, kodwa ikhono elinoqonda liyinjongo. Okusemqoka ukwenza umsebenzi wangaphakathi phakathi nangemuva kwempumelelo, ukuqinisa ingqondo, ukukhuphula ukholo, ukuvumelanisa imizwa nombono wakho. Ngale ndlela, lapho impumelelo iziveza, ayikusabisi, ikuqaphela. Yingakho-ke ngigcizelela, ukunqoba akukuguquli, kumane kukhuphule lokho osekunguwe. Uma ngaphakathi kuwe kunokuthula, ukuzethemba, nothando, kuzokwandisa lezo zimfanelo. Kodwa uma kukhona ukwesaba, ukungabaza, kanye necala, kuzokwandisa leyo mizwa kuze kube ungasekho okwaziyo ukuyithwala. Ngakho-ke, ukunqoba kweqiniso akukho kulokho okwenzeka ngaphandle, yilokho okwenzeka ngaphakathi kuwe. Ngoba, ekugcineni, akuyona imihlaba enqumayo ukuthi uzokhula kangakanani, yingakanani okholwa ukuthi uyakwazi ukuba uhlobo lomuntu olufinyelela lokho akufisayo. Kukhona umqondo oguqula ngokuphelele indlela obona ngayo impilo yakho, amandla okuzwakalisa imizwa yakho. Konke okukufisayo sekuvele kukhona ngendlela ethile yokudlidliza, futhi udinga nje ukuvumelanisa nayo ukuze uxhumane. Kufana nomsakazo, zonke iziteshi zisemsakazweni, kodwa wena uthola leyo oyishunayo. Inkinga ukuthi abantu abaningi bazama ukuheha inala ngenkathi bekhombisa ukushoda, bazama ukuheha uthando ngenkathi bekhombisa ukwesaba, futhi bazama ukuheha inhlalakahle ngenkathi bekhombisa ukukhathazeka. Futhi lokho akunakwenzeka. Awukwazi ukuthola okuthile okungahambisani nalokho okuzwayo. Okuchaza imvamisa oyisakazayo akukona okushoyo, kodwa yilokho okuzwa kakhulu ngaphakathi nangokuqhubekayo. Imizwa ulimi lwengqondo engaphansi kwesazela, futhi yingayo imizwa oxhumana ngayo nomkhathi. Ungamemezela nsuku zonke, nginothile, kodwa uma ekujuleni kwenhliziyo yakho wesaba ukungakwazi ukukhokha izikweletu zakho, ukudlidliza okuyinhloko kuzoba ukwesaba, hayi ukunethezeka. Kufana nokuzama ukulalela ingoma esiteshini esingafani, umsindo awudluli ngokusobala. Ngakho-ke, imfihlo akukhona nje ukuphinda iziqinisekiso ezinhle, kodwa ukufunda ukuzizwa iqiniso lazo njengokungathi sezivele zingokoqobo. Ngikuqonde kahle lokhu lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuqala lokuhlanza. Ngazitshela ukuthi ngizochuma, ukuthi inkampani yami izoba yimpumelelo, kodwa ekujuleni kwenhliziyo kwakusenokungabaza okuncane. Ngangisaba ukwehluleka, ukuhlekwa usulu, ukuqinisekisa abantu ukuthi babeqinisile lapho bethi angingeni kahle ngokwanele. Futhi inqobo nje uma lokho kudlidliza kuqhubeka, konke kwakubonakala kumi ndawonye.
Amakhasimende ayegcwele kancane ukukhokha, imishini yayiphuka, futhi ngangizwa sengathi umkhathi ungangivivinyi. Kodwa umkhathi awuvivinyi, umane ubonise lokho okukhiphayo. Ngangikhipha ukungaqiniseki, futhi impilo yangibuyisela izimo ezingaqiniseki. Kwakungaleso sikhathi lapho ngiqala ukuzijwayeza okuthile okwaguqula kakhulu indlela indaba yami ehamba ngayo. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuba ngiye emsebenzini, ngangivala amehlo ami futhi ngicabange ngomuzwa wenala njengokungathi usuvele ungoweqiniso. Ngangizibona izikweletu zami zikhokhiwe, amakhasimende enelisekile, futhi ibhizinisi likhula. Kodwa okubaluleke kakhulu kwakungewona umbono, kwakungumzwelo. Ngazivumela ukuzwa ukubonga nokuvikeleka njengokungathi nginazo zonke izinto. Ekuqaleni, kwakubonakala kungajwayelekile, kodwa ngokuhamba kwesikhathi, umzimba wami waqala ukujwayela lemvamisa entsha. Futhi, njengemagnethi, izigameko zaqala ukuvela. Amathuba ayebonakala engenakwenzeka avukile, futhi ezinyangeni eziyi12, ngangase ngithole imali engaphezu $100,000. Isayensi iyichaza ngokusobala le nqubo. Ucwaningo lwe-neuroscience lukhombisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi phakathi kokungokoqobo nalokho okucatshangwe kakhulu. Lapho uzwa kakhulu umzwelo, inethiwekhi yakho yezinzwa iyakwamukela njengesipiliyoni sangempela. Uma lesi sipiliyoni siphindaphindwa ngenkuthalo, ingqondo engaphansi kwesazela iqala ukukubona njengephatheni entsha. Yiyo le ndlela uguqula ngayo imvamisa yakho yokudlidliza. Hayi ngokuzama ukuguqula indawo yangaphandle, kodwa kunalokho ngokuguqula ibiochemistry yomzimba wakho ngemizwa. Abantu abaningi bahlala beboshiwe ephethini lokuphindaphinda ngokuphendula njalo ezimweni zokuphila. Bathi, uma nginezinsiza zezimali, ngizozizwa ngizethemba. Uma ngithola umlingani, ngizoba ofanele uthando. Uma umsebenzi wami uqhubeka, ngizojabula. Nokho, ukulandelana kuphambene. Okokuqala uzizwa uphephile, bese kuphela kuvela ukuchuma. Okokuqala uzizwa uthandwa, bese kuxhumeka okulungile kubonakala. Okokuqala uzizwa ujabule, bese umsebenzi wakho uchuma. Umzwelo uyingqikithi, ukubonakaliswa kuwumphumela. Uke waqaphela yini ukuthi abantu abathile babonakala behehe inhlanhla njalo? Abanalo amathuba amaningi kunabanye, bamane bavumelanisa kakhulu nemvamisa yalokho abakufisayo. Ngenkathi abanye bekhombisa ukushoda, bona bakhombisa ukubonga. Futhi ukubonga kwakha enye yemvamisa enamandla kakhulu ekhona, ngoba kubatshela umkhathi ukuthi usuvele unakho okukufisayo. Futhi umkhathi uyabuyisela ngokwandisa lokho okukwazisayo. Nokho, kukhona iminingwane cishe kungekho muntu okhuluma ngayo, awuyiguquli imvamisa yakho ngokushesha. Ukuphuthuma kufihla ukwesaba. Ngokuthi ngidinga lokhu ukuba kwenzeke ngokushesha, usakaza ukushoda. Ukhulumela umkhathi ukuthi usashoda ngokholo. Futhi umkhathi uqonda amandla kuphela, hayi amagama. Ngakho, lapho kuvela ukungakhululeki, yima bese uphefumula. Buyela esikhathini samanje. Cabanga ngesifiso sakho, bese isikhashana uzwe sengathi usuvele unaso. Phinda lo mkhuba izikhathi eziningana usuku lonke. Ekuqaleni kuzobonakala kungabalulekile, kodwa ngokuhamba kwesikhathi le ndlela yokubona izoba yisimo esizenzakalelayo, futhi okuzenzakalelayo yilokho ingqondo engaphansi kwesazela ekwamukela njengengokoqobo. Ngiphakamisa inselele encane, ezinsukwini eziyisikhombisa ezilandelayo, khetha umgomo omncane futhi insuku zonke zijwayeze ukuzwakalisa okuhambisanayo. Uma ufisa inala, zizwe unokuthula ngokuphathelene nezinsiza. Uma ufuna uthando, zizwe ufanele futhi uthando. Uma ufisa inhlalakahle, zibone unamandla futhi ugcwele impilo. Futhi qaphela ukuthi izinto zenzeka kanjani. Ungalindeli impumelelo esheshayo, vele ugcine imvamisa. Umkhathi uphendula ekubekezeleni, hayi ekusheleni okudlulayo. Ngesinye isikhathi ngawenza lo mlingo mina uqobo. Ngangizoletha inkulumo ezinkulungwaneni zabantu, futhi ukwesaba kwaqala ukuvela. Ngazithola ngizibuza, kuthiwani uma ngihlehlile? Kuthiwani uma inkumbulo yami ingahluleka ngokuphelele?
Ngakho ngavala amehlo ami futhi ngaqala ukwamukela umuzwa ophambene. Ngazibona ngizethemba, ngixhunyiwe, ngikhuthaza labo balaleli. Ngavumela lowo muzwa ukuba ukhule kuze ugcwalise yonke imizwa yami. Lapho nginyathela esitebhiseni, kwakungasekona ukungabaza okungilawulayo, kodwa imvamisa yokuzethemba. Futhi lokho kwaba enye yezinkulumo ezinomthelela omkhulu empilweni yami. Konke okufunayo sekuvele kudlidliza ngemvamisa ethile. Akudingeki ukuthi uphoqelele, usheshe noma ucele. Udinga nje ukufunda ukuvumelanisa nakho. Ngoba umkhathi awukubeki lokho okufisayo, ukunikeza lokho okunguwe. Futhi lapho uvumelanisa ngokomzwelo nalokho okufisayo, okwake kwabonakala kukude kuqala ukusondela ngokuzenzakalelayo. Ukuphila kuzihlanganisa nemvamisa yakho, futhi okwakudinga umzamo kuqala ukuvela ngaphandle komzamo. Lokhu yinguquko yangaphakathi yangempela, ukuguqula umzwelo ube ukubonakala. Ngokuba umpetha kuleli khono, isikhathi senyanga eyodwa singaphezulu kokwanele ukuguqula ngokuphelele indlela yakho yokuphila. Wake waphawula yini ukuthi uma sekuvukile ukuqonda, akusekho ukubuyela emuva esimweni sakho sangaphambili? Kukhona okushintshayo njalo ngaphakathi kuwe. Futhi kusukela kulowo mngcele, yonke imicabango, konke ukukhetha, nayo yonke imizwa iqala ukuba nokuqaphela okusha. Lokho okwakubonakala kungenakufinyelelwa kuqala ukuzwakala kungokwemvelo kuwe. Kungalesi sikhathi lapho uguquko luyagxila khona, hayi ngenxa yoshintsho olukhulu emhlabeni jikelele, kodwa ngenxa yokuguqulwa komuntu siqu ngaphakathi kuwe. Uma le ncazelo ikuthintile ngaphakathi, uma nganoma yisiphi isikhathi kulo mbhalo uzwe ikhuluma nomphefumulo wakho, khona-ke yisakaze. Thumela kumuntu oyedwa okhethekile, umuntu okungenzeka ukuthi udinga ngempela ukuzwa lokhu kanye khona manje. Kungaba umngane, ilungu lomndeni, umuntu omaziyo ukuthi unamakhono amakhulu kodwa ongakakholwa ngokuphelele emandleni akhe. Kwesinye isikhathi, umyalezo owodwa nje unamandla okukhwezela inhlansi eguqula impilo yonke. Ngisho ukubonga okukhulu ngokuba khona kwakho, ngokunikezela isikhathi sakho, ukugxila kwakho, namandla akho entweni ephakamisa izinga lakho futhi efaka isandla ekuziphendukeleni kwakho. Qhubeka nokusebenzisa ulwazi olutholile, hlala uqaphele izinguquko ezincane eziqala ukuvela. Ngoba ngosuku ngalunye oludlulayo, ngomqondo ngamunye, nangomuzwa ngamunye ohlelekile, ubumba iqiniso elisha. Ngiyabonga ngokunginika ithuba lokuhamba lolu hambo nawe. Futhi khumbula, isinyathelo esilandelayo yisona esibaluleke kakhulu ngaso sonke isikhathi. Ngakho-ke, ngibheke phambili ukukubona kokuqukethwe okulandelayo okulalelwayo nokubukwayo, ngoba intuthuko ayipheli lapha, imane iqale.